ngoba naye sathi singena nje emotweni uyamuzwa-ke naye ukuthi hhayi unwa kamnandi yabo unwa kamnandi muhle uright ugqokile nje impela kahle uyabona ukuthi hhayi uright empilweni lo muntu akasokoli ngalutho. Hhayi ngiyakuzwa mfethu. Kwathi uma kuhamba isikhathi-ke fike laphana sengiyam-drop off. Ngicela inamba yami. Hayi nami sengiyathuka hawu. Akufuna inamba yakho? Ngifuna inamba kodwa phela mhlawumbe uyifunela ukuthi uzohle. Ngiyafika nje ubhukhile ihhotela uma-5-star hotel amahhotela athe ukuthi nami angeke ngiqamba manga ngiwa-afford nje ingoba amahhotela omntakabani ngiwa-afford. Uma ngifika-ke laphana afike ungibhukhelile iroom lami la nawe ne-room lakhe ngala yabo abesha sa izinto engiy'dingayo ngiyolokhu ngipressile nje ibheli kuzuweta angilethele ngipress ibheli kuzuweta bafethu anisoze nakhohlwa kubuza ngoba nawe ishayi wayisebenzela lapho ubusuku lonke manje ubhizi nje ngala nawe uyihlalele ngoba ubhizi PlayStation la yabo nginale ifoni yami kune-Wi-Fi lana konke engikudingayo ngiyakuthola la. Wathi mekusuka-ke kwaba usuku salala kwaba usuku langakusasa sagibela sengadrayiva ngambuyisa mese sifika kwakhe eBhalethu angine-2.5 ngathi hhayi Jabulo la ngiyacabanga ukuthi yona imali ezokwanela le 2.5 imali engaka athi hhayi yona ngicabanga ukuthi yona imali ezokwanela futhi le mali isingeyakho phela adusana na cash up athi hhayi la ngicabanga ukuthi uzoba-right wathi waphinde futhi wangine-400 wathi udlule for petrol egaraji uqobe futhi seku-2.9 seku-2.9 heyi angiyazi mina leyo nto ngiyazi leyo nto wafethu ngoba yena lo muntu njoba ekubhukhela i-room lakho mhlambe unayo umkhwenyana ahlala naye kulo muzi wakhe nenahamba akubhukhela i-room yakhe nahamba olala nomkhwenyana wakhe noma kulo muzi uhlala yedwa nesebenzisi sakhe even uma nihamba nobabili yabo ngoba ngisho ever since aze ngambona omunye umuntu egcekeni beside isisebenzi sakhe indoda ngaze ngayibona egcekeni beside yena nje kuphela isisebenzi onde ngoba ngiyamajina la ahlala khona indlela engibuza uchaza khona isithabathaba mhlawumbe how many rooms lo wakhe isithabathaba khulu amuzi nawo azi khulu amuzi ngoba nami khona izindlu engazi engene kuzona ngoba phela nami bengima ngifikile ngiyigcinele la kodwa aningi sitting room yabo amakamera ngazi nje ngathi kuyofika ngabona ngoba nakhona amanye engakazi ngambone engena kuwona amanye phela ngiyambona engena kuwona amanye ngaze ngambone engena kuwona hayi ngilalele ngoba bese sibuyela futhi naye fike laphana abhukhe iroom elilodwa ekubhukheni kwakhe iroom elilodwa athi angikhuleka sohlala nje sothula erumini akusho ukuthi wayesefuna ukufundisa umsebenzi-ke shuthi yabo athi nje sohlala sothula erumini yabo asekho isidingo sokuthi azabhukheli ngathi hhayi khuluma ayikho inkinga kuthe kusanjalo-ke nami hhayi hleli phela la ngomfana ngi-on TV ubhizi ney'nto zakhe lapha kube kushaya isikhathi sakhe sokuthi ayogeza hhayi thuke-ke nami hhayi wathi sesukuma nje seyogeza ngihleli nami la embhedeni ngibukela i-TV indlela ezophumela emnyango idlula nje mama khona la ngakuyi-TV nala phambi kwami indlela ephumela emnyango idlula khona la awabe sukuma la athi uyogeza beyikhumulele phambi kwakho angisaqondi nami kwenzakalani la uyakhumula begqoke iy'mpahla lezi lokwala ngenzansi nalokwala ngaphezulu abeyigqokela nje kona aphuma athi uyogeza uzeyishaweni uyabuya athatha ithawula la xa-ke nami sengiyabuza ukuthi lo muntu wenza njani
Kwathi nje futhi ngalo lelo suku kwathi ebuwele kokugeza abe efaka into zakhe zokulala ngene engubeni. Nami ngisukuma nje ngiyayibuza sanaleyo mbuzo ukuthi awulokwenzeka kanjani. Bengishoma suka nami ngiyigasele kahle. Ngibuye ungena wami nje empedeni nawo. Kwabe kuxoxa indaba. Hawu, angisazi. Noma wakho? Hayi. Kwakhe nje sengifika noma yini. Alikho iroom engalingeni. Lilodwa kuphela ethi ngingangeni kulona nje nami engaze ngambone ngena kulona. Oh. Yena wayengena kodwa wena wathi ungangeni. Angazi ngambona nami engena kulona. Mhlawumbe wayengena ngalezo ikhathi zakhe yabo nami nginganakile ngazi. Kodwa nje wayisho lo kahle wathi hayi ngala ngingasondeli kodwa nje lezi ezinye indawo ngakhululeka yabo. Saphindwa abantu abathandanayo. Ngathi ngiyela nje eThekwini ngolunye usuku. Kuya kwami eThekwini la ngisayihambela la nje ngaphakathi kobre. Ngihlangane nekhe ehlangana nje sezigugiwe. Ngibele ngiqhwaba. Kungiqhoba kalo ngiyaphendula lithi hayi. Saconga ngithenga likhokha. Ngalelo langa ilanga liyashisa. Lithi saconga ngithenga likhokha. Ingani mangiyikhwatha namhlanje leyo. Kade ngiphethe u40 uthi ngigibele ngendlini. Ngabe ngithatha u20. Ngithenga ikani lekhokha bushintsha u5 ngo5 bytes ngalithenga. Emva lokho la ngihlalisa nje phansi mama eceleni. Liyakhuluma nje leli kani liyaliphuza. Dabele ngitshela ukuthi hayi wena ubona into zakho engahlangani nje kanje. Kwathotsha inhlanhla yakho. Hawu. Ha. Kwathotsha inhlanhla yami kanjani na wathi ha. Ilo muntu obuqeda kuthandana naye. Ngoba nami bengibuka akekho omunye ngiye ngathandana naye before lo ade ekhona engenzela yonke. Siyanibingelela-ke babukeli bakwaJabula Ujule TV. Unibingelela ngempela ke sebuyena umuzo kwamthabela khona le phesheya kuthukela. Emtuba-tube ngoma ngixoxa kuMusic Polish phesheya la zopho noScotty. Ngaphansi kwentaba uMachwejana. Abaningi bamazi usuyidobhali kwisamba semali singadalulwa nesizobo ishibunjeze emswalo kushimo kwazi sithune isandla. Ilanga eliphuma ethweni maqeda la khanyiselwa umuntu odwa namuntu omusho ubungayisebenzi phethini zomuhle ohlakaniphile. Yeah. Sesiphinde sabuya ngempela ke siyithimba la kwaJabula Ujule TV. Siyazi ukuthi masuke sikhuluma ngeJabula Ujule TV suke singakhulumi ngechannel nje kodwa suke sikhuluma ngechannel e-international uyabo. So wena ungalapho ngasekhaya siyacela ukuthi wenze ukulungela before uqhubeka uyibuka ivideo ucofa subscribe button ucofa notification so that onke ama-video suke kuthulela wona impela azokhona ukuthi aqale kuwena kuqala. Namhlanje sinayo i-guest esiqalayo ukuba nayo. But asisho ukuthi lokunye sesiqedile but sizwa ngabaphathi bethu beJabula Ujule TV ukuthi namhlanje siyaphi. So namhlanje sibizwe yena phela ke uBhuti la. Yena ozosithatha sibeke. Azositshela ukuthi kwenzakalani. Bhuti asikubingelele sikwamukele kwiJabula Ujule TV. Ngiyabonga ithuba kwiJabula Ujule TV. Awusithatha usibeke mfowethu ubani umwakobani sibongo? Igama lami uNjabulo waButhelezi sibongo. Okay, uphila esikhona mhlambe kuzo nombukela azoba clear naye obukelayo. Ila ngihlala khona eCliffdale ngibhalela uJabula Ujule ukuthi uzongisiza nami ngenkinga engangehlala nayo. Okay, masithatha usibeke mfethu ngenkinga yakho. Mina ngumuntu oshayela u-Uber. Yeah. Njengoba umuntu oshayela u-Uber niyazi negama yohlala eziningi. Igama ehlezi iningi lapha kwa-Uber. Ezokubanjwa kwenkunzi usiningi izinto esizibonayo la emafonini ehlezi itrend usuku nosuku. Kunjalo impela. Yeah. Nami ngeke ngaba nenkinga ngonyaka odlule. Ngishayela wona u-Uber lo. Yona into engisebenza ngayo wona sekhaya ukuze bekwazi ukuthi belale bedlini. Ngiyabona. Kwathi
ngolunye usuku nje ngawunyaka odlule kuJanuwari kwakuyinsuku nje sanda kuqala unyaka udry ngenzeke lutho uyazi ke app ngayisebenza mina i-Uber isikhathi eside so ukhuluma ngo-Uber ngiyazazi ezinye igama noma ngavelelwanga igama elinzima kodwa ngiyazazi ezinye igama zakhona konje kudry ngoJanuwari so ngihlele endlini shaya imoto yami hamba ngemhlanga ngoba nje vele ngijwayele ukusebenza emhlanga bengifika emhlanga on i-app nangempela vele i-app la ngiyicuphile ngene i-request yebhalezo wavuleka nami ngibone ngoba nje jwayele ukuba u-550 kanje wavuleka emhlanga udry nakwenza uJanuwari hayi kodwa la ngena umuntu nakhona mengena usizo nje kodwa uyabona nje siyashaya lapho uyazi ukuthi usafe for sure ke lapho manje umuntu wesimame uyabona nje ukuthi nawe semdala kancane ngomnyaka mhlawumbe la ku-37 nje mina ngina 21 iminyaka kanti wawusujaha ngeminyaka kanti wawusucabanga ngisaybe ngena lo sasabonga ngalutho manje wasugijimela eminyakeni isuka nje kanti lapha msebenza uba anisebenzi lokuganga kanti uba ngena nje lo sisi ngene abe nje nomuntu open ngoba athengene emotweni uyangibuza ukuthi awu na uthi usho ukuthi awu umuntu omncane kanje uhamba ngo-Uber usebenza u-Uber nami ngibe ngimchazela ngisho ukuthi hayi nami ngisukela ekhaya yabo amathuba omsebenzi engiwatholile ngoba nasekhaya bakwazi ukuthi gcine ngiyitholile leyo license ngikwazi ukuthi ngisebenze uzonabo ngizokwazi ukuthi ngibafayele imali ngibese kwetafuleni kufana ngoba akufananga nje ukusebenzeka kuphela ngoba kwathi mekusuka sengimrequestile-ke lo sisi lo sengirequestile sihambe naye siyaxoxa-ke la endleleni ukhululekile naye nami ngagcina ngibona ukuthi hayi akukho nkinga la yabona wagcina nawe open umuntu open yabo sengicela sengibona ukuthi hayi ngakhululeka-ke sihambe siyaxoxa endleleni uyangibuza ngihlala bhange ngimtshela ukuthi hayi ngiqashile la eCliffdale yabo angibuza ekhaya ngimtshela ukuthi hayi ekhaya kusashowa yabo nami ngumuntu nje oyisukela emakhaya ubefuna wafika ezofuna amatoho la nhlanhla leyo ngagcina ngitholela imoto ngasebenza kanje imoto ke le osebenza ngayo eyakini noma inobaswa noma yakho mhlambe uthola lapho hayi imoto ibinobaswa nobaswa ukhona nje ubaba uBhungane ubukhesha pha malini bikhesha pha 2000 every week hayi bengekho mawala bekubo 2000 every week mesihamba nalosi sendleleni siyaxoxa nje yabo ulimela uyasho na ukuthi hayi uhlala eBhalitho bengimisa khona base obvious ngisho ukuthi mhlambe kubo eBhalitho noma kukwakhe ngoba uma ngigcina sengithola kahle nami ngendlela osekwenza ngayo eBhalitho kukwakhe eBhalitho kanti izinto okhabadiya ngoba naye sathi singena nje emotweni uyamuzwa-ke na ukuthi hayi unwaka mnandi yabo unwaka kamnandi muhle uright ugqokile nje impela kahle uyabona ukuthi hayi uright empilweni lomuntu akasokoli ngalutho hayi ngiyakuzwa mfethu kwathi makuhamba isikhathi fike laphana sengiyam-drop off ngicela inamba yami hayi nami sengiyathuka akufuna inamba yakho inamba kodwa phela mhlawumbe uyifunela ukuthi uzohlezi noma umhambisa noma wayifunela ngoba wachaza-ke yena wathi umuntu ohlala eMatasa umuntu nje uyisebenzela endlini abuya sisuka ihambele osebenza emahhotela yabo indlela yakhe yokusebenza leyo namabhizinisi akhe hayi nangempela ngimnikeza inamba yami hambe ngekhaya qhubeka iy'nsuku manje akhokheleni imali wakhokhelani imali wangikhokheleni kwakhe imali ngane-trip ethi 550 mengifika laphana unginikeza malini unginikeza 1.5 futhi angifake nopetrol 1.5 unginikeza 1.5 ngoba imoto esishaya nguye nebhayi elilodwa vele wabona sekuphelile kosukwini waqhubeka wasebenza sekunika imali engaka hayi
Ukusebenza ngasuka nje ngathi ngimdropofa ngabe ngisuka ngendlini ngayilalela mnandi avuka ngakusasa ngazama lo 500 ngakwazi ucash up iweek lonke. What? Relax. Nga-relax. Kwathi seliyophela nje iweek kodwa nje sengicash upile seliyophela iweek aphinde wangifonela. Athi awu Jabula ungakephi? Ngithi angihleli nje ngikhona endlini. Wabe sesho-ke nawe uthi hayi awusondele ngapha mina ebhalezo. Thatha imoto hambe ngekuyena. Asho ukuthi hayi ucela ngimise eMaritzburg. Shy long distance. Ngicela ngimise eMaritzburg. Nangempela-ke ngiye kuyena. Umthatha kuphi-ke manje? Ngiyomthatha kwakhe ebhalitho. Ebhalitho kwakhe. Ngimisa eMaritzburg. Ngoba ngangitshela ukuthi hayi eMaritzburg la ngimiswa khona mhlawumbe elinye kwakhe hayi. Ngabe ngisuka ungena nje khona endlini. Mana-ke usungena endlini kwakhe phela umpick up emgwaqeni. Ngisamlindile anginangeni wangifonela. Ungifonela nje kwakhe vele ngisengifikile nami wabe mtshela ukuthi asengila ngaphandle wathi hayi ungangena endlini. Ngabe ngithinta lapha ibhele kwabe uvuleka isango ngabe ngena ngaphakathi. Ngifika la umuzi omkhulu-ke mkhulu impela. Mkhulu impela nazi imoto ipakile la. Ngena ngaphakathi. Sifike isisebenzi sakhona singenzele i-trailer shaya ngokudla amakhekhe amakappuccino lolu besile lamatoza khona lezayo hlale phansi namhlala wamphansi hayi ngikhululeke vele ngisamlindile yena usayiphithizelela la kwakhe egcekeni abesuka athi mayeqeda njengoba kuphela ngesikhathi esinganani wabeza la. Hayi wasusini uyibethela la endlini. Sengiqedile vele ukudla sengiqedile. Wabesuka naye la phathisa impahla zakhe lokho okuncane usuke sakhe singena emotweni. Hayi ngikhombe eMaritzburg. Sihamba nje eMaritzburg sayixoxela. Sayimela esitolo uma ukuthi sesilambile manje sangena phezulu. Wafika ngithengela ipizza lapho sahlala phansi. Uzoyidla kanjani ipizza phela usasuthu wena? Indlela iyayenda nje kakhulu ungajahiwe futhi yabona nami kurelaxiyo uyangithengela faka umchekhana ngoba nje kwakuyitrip nje yesibili. Hayi mesifika nje sesiqedile usiqhubeka nendlela the nje sabhe eMaritzburg angibethi ngingena egarage ngingeda upetrol ngabe ngena wami nje ngayifayela ngeyami-ke imali yopetrol ngoba nje ngaforward 300 yabe ibamba leyo 2 bus aqhubeka nendlela. Aqhubekeni kwethu nendlela-ke sofika eMaritzburg ubhukhile ihotel. Hayi bo kanti anibuyini same day? Asibuyanga same day. Ngiyafika nje ubhukhile ihotel uma-5-star hotel amahhotel athe ukuthi nami angeke ngihamba manga ngiwa-afford nje ingoba amahhotel omntakabani ngiwa-afford. Mengifika-ke laphana afike ungibhukhelile iroom lami la nawo neroom lakhe ngala yabo abesha sa izinto engiyidingayo ngiyolokhu ngipressile nje ibheli kuzuweta angilethele ngipress ibheli kuzuweta ngifetha nisoze nakhohlwa kubuza ngoba nawe ishayi wayisebenzela lapho ubusuku lonke manje ubhizi nje ngala nawe uyihlalele ngoba ubhizi PlayStation la abo nginale phone yami kune Wi-Fi lana konke ngikudingayo ngiyakuthola la. Wathi mekusuka-ke ngoba usuku salala ngoba usuku langakusasa sagibela sengadrayiva ngambuyisa mase sifika kwakhe ebhalezo angineze 2.5 wathi hayi Jabula la ngiyacabanga ukuthi yona imali ezokwanela le 2.5 imali engaka athi hayi yona ngicabanga yona imali ezokwanela futhi le mali singeyakho phela adusana na cash up athi hayi la ngicabanga uzobarathi wathi waphinde futhi wangine 400 wathi awudlula for petrol egarage uqhubeka futhi sekusuku 2.9 seku 2.9 hey angiyazi mina le nto ngiyazi le nto wafethu ngoba yena ukusuka kwami lapho behlale ngibiza ke weekend mhlawumbe angibizwa noma ngathathu
nge-weekend iyodwa i-weekend i-week nje lilodwa isonto lilodwa ngibize hlaka ngifonele noma kathathu sihamba semahhotela asebenze ngiyilalele yabo nje ubiza into kanjani mhlawumbe angibize kathathu e-weekend noma kabili ngimhambise yonke indlela afuna ukuyithatha biza wena fonela kodwa unazo iy'moto lo muntu unazo imoto lo muntu unayo yonke into yonke indlela afuna iy'moto anazo omotoni mhlawumbe njengomuntu wakwangena egcekeni kwakhe imoto engangena ngosuku lokuqala engayifica ngoba ngafica zazintathu kwakuyiphole elibrendiwe noma ngasakhumbuli kahle kodwa nje kwakuyiphole elibrendiwe bese kuzoba yilokhu omota bese kuzoba omota nale even leli Legend 50 zayibhake nje zontathu ilandelana mina into yayengicaka ukuthi hawu kwenzeka kanjani umuntu uthi abe nazo iy'moto nayo imali kodwa akakusebenzisi ngoba nalapho ahlala khona ngaze ngambona omunye umuntu mana-ke ngifuna ukuthola lo muntu njoba ekubhukhela i-room lakho mhlambe unayo umkhwenyana ahlala naye kulo muzi wakhe enahamba akubhukhela i-room yakhe enahamba ulala nomkhwenyana wakhe noma kulo muzi uhlala yedwa nesisebenzi sakhe even uma nihamba nobabili yabo ngoba ngisho ever since aze ngambona omunye umuntu egcekeni beside isisebenzi sakhe indoda ngaze ngayibona egcekeni beside yena nje kuphela isisebenzi onde ngoba ngiyamajina la ahlala khona indlela engibuza uchaza khona isithabathaba mhlawumbe how many rooms lo wakhe isithabathaba khulu amuzi nawo wazi khulu amuzi ngoba namkhona izindlu engazi engene kuzona ngoba phela nami bengifikile ngigcinele la kodaningi sitting room yabo amakamera ngazi nje ngathi ukuyofika ngabona ngoba nakhona amanye engakazi ngambone ngena kuona amanye phela ngiyambone ngena kuona amanye ngaze ngambone ngena kuona hayi ngilalela ngoba wathi sikuhambe isikhathi-ke hambe isikhathi hayi kwakhona la esebhukha khona ihhotela-ke esihamba futhi sibuye eMaritzburg sosebenza lo muntu uyangiphi imali iy'mpahla zokugqoka ngithengele yena ney'mpahla zokugqoka usuyithengela uyena iy'mpahla zokugqoka ngithengele yena shuthi lo muntu wayesefana nomzali kuwe yabo ngaleso sikhathi ngimthatha njengomzali ukuzwana kwethu u-open siyazwana nama nginaleyo nkinga ngimxoxela ukuthi hawu endlini kukuthi yabo akanankinga nje u-open ngiyamfonela kahle kwakhona lo suku sesibuyele eMaritzburg yena bese sibuyela futhi naye fike laphana abhukhe iroom elilodwa ekubhukheni kwakhe iroom elilodwa athi angikhuleka sohlala nje sothula erumini akusho ukuthi wayesefuna ukufundisa umsebenzi-ke shuthi yabo athi nje sohlala sothula erumini yabo asekho isidingo sokuthi azabhukheli ngathi hayi khuluma ayikho inkinga kuthe kusanjalo-ke nami hayi hleli phela la ngomfana ngi-on TV ubhizi nento zakhe lapha kube kushaya isikhathi sakhe sokuthi ayogeza hayi thuke-ke nami hayi wathi sesukuma nje seyogeza ngihleli nami la embhedeni ngibukela i-TV indlela ezophumela emnyango idlula nje mama khona la ngakuyi-TV nala phambi kwami indlela ephumela emnyango idlula khona la awabe sukuma la athi uyogeza beyikhumulela phambi kwakho angisaqondi nami kwenzakalani la uyakhumula begqoke iy'mpahla lezi lokwala ngenzansi nalokwala ngaphezulu abeyigqokela nje kona aphuma athi uyogeza uzeyishaweni uyabuya athatha ithawula la xa-ke nami sengiyabuza ukuthi lo muntu wenza njani kwathi nje futhi ngalo lelo suku wathi ey'buyele ukogeza abey'faka iy'nto zakhe zokulala angene engubeni nami ngisukume nje ngiyayibuza sanaleyo mbuzo ukuthi hawu lokhu kwenzeka kanjani bengishuma suka nami ngiyigezele kahle
yabo ungena wami nje empedeni nawo kwabe kuxoxa indaba Hawu, angisazi. Noma wakho. hayi kwabe kuxoxa indaba senza izinto zabantu abadala Awusabi lo muntu phela lo muntu ngiyamachitwa ngekho ngeminyaka uyakushiya ngokweklasi lempilo ayiphilayo uvela usela usemumva yonke lento kuwena awicabangi nekhanda lakho noma usenendaba usikhohlwe yonke lokho phela sengikhohliwa ngisakunaka sengikhiphile emqondweni ngendlela ebesezwana ngayo nendlela esenza ngayo empedeni yabo angisakunaki konke lokho ngoba nje kwasekuseni futhi hayi sayiqhubekela sa right kwabe kuqala sinami sengibona ukuthi hayi izinto ziyashintsha manje kwakhe sengifika noma nini wangifonela nje saphendwa nje abantu abathandanayo sengasafani naseqaleni yo uyangifonela kwakhe nje sengifika noma nini alikho iroom engalingeni lilodwa kuphela ethi ngingangeni kulona nje nami engazi ngambone ngena kulona oh yena wayengena kodwa wena wathi ungangeni angazi ngambona nami engena kulona mhlawumbe wayengena ngalezo ikhathi zakhe yabo nami nginganakile ngazi kodwa nje wayisho lo kahle wathi hayi ngala ngingasondeli kodwa nje lezi ezinye indawo ngakhululeka yabo saphindwa abantu abathandanayo ngoba inyanga nje sisanda kuqala ukujola inyanga nje sisithandana nje sizwana kahle ngalolu suku lona sasuka sokwenza shopping eGateway ngithengele ingubo ayiwabona na uthi hayi manje ushaya soft life ngempela nami ngabona ukuthi hayi yabo manje kusele kancane ngifike la ngifuna ukufika khona kumele usengiyibona ngendlela okwasekwenzeka ngayo ngoba lo muntu imali ye-cash up uyanginika imoto isasebenza khona ke imoto sekuyingaleyo nkathi uma ukuthi ngisekhaya ngisendlini ngiyibhorekele ngaleso sikhathi ngivula i-app ngisebenzela yabo kodwa kusebenza akusekho ukuthini ngoba vele imali nginayo unayo manje phela manje ngiya-calculate nyamajina lo muntu obekunika o-2.9 qashile mase nithandana usekuthengela iy'mpahla nenza i-shopping ndawonye i-shopping maniyenza nenze eyakini noma eyakwakhe noma niyenza u-2 siwenza wonke uyena othenga kini uyena othenga ekhaya aphinda kuthengela iy'mpahla aphinda ngithengela imali ubese kunika mali thenge zakhe mewukuthi sihambe ngemoto yami uzongikhokhela as umuntu orequestile aphinda ngifake upetrol mfowethu nazalwane mbethe yabo uzongikhokhela aphinda ngifake upetrol ukudla uyangithengela ngoba isikhathi esiningi nje ngangasalala endlini ngokuqalaza ngaleso sikhathi wona mangehlalele ngayo ekhaya abazali bayazi wena since usuhlala nalo muntu lo futhi mawukuthi bayazi bathini ekhaya phela abazi ngene ekhaya abazi ngihlalela emqashweni wami ngedwa ekhaya ngiya ngaleso sikhathi ngiyobabheka uma ngithola ithuba yabo ekhaya nje hayi kodwa uma bebona ufika naye uthi ubani lona ekhaya ngoba phela i-grocery ambheka nje mhlambe nanihambisa ngiyayibona yakwakhe lapha eBhalintshi noma yasemlokhuzaneni umzini wenu futhi ubusunomuzi bathi mubuka igrocery benihambisa ekhaya kini bekube kamalini mhlawumbe kwakujwayele ukuthi mhlawumbe kuba 2.9 3,000 ufika nayo le grocery ekhaya ujubani lo noma uyabatshela hayi umakoti wakho la hayi mesifika ekhaya ekhaya bazi njengokuthi umuntu esithandana naye bazi ukuthi nje siyayizwanela nje ekhaya bona abadala nabo babebona kodwa ekhaya banale ngqondo yokuthi hayi bayazwana nje kuphela ngoba ekhaya kwengangeni ukuthi wayezophathisa nje lezo impahlana sibe ngaphakathi kubingelela imali lapha siphumele sihambe yabo okay ngoba wathi suka ke lapha hayi yabo nje impilo ibe mnandi
ngiphila iphupho lami impilo ibe mnandi konke engicelayo uyangenzela medinga isikhathi sami ngiyam-attenda ngiyaya kuyena siyahamba yabo ngoba futhi umuntu othanda ukuthi nje yena mehlalele eceleni adrivele imoto zakhe nje nokubuya nginike futhi ngihambele ngazo uyishayela ngo-omoto ngihambele ngazo ngalezo yikhaya ama-Legend 50 ngihambele ngazo kanjalo ngoba nje manje hayi khona ngifuna ukuthola khona wena yonke le nto yenze kunazo yini iy'ntombi zakhe eceleni akufice nazo usathandana nazo iy'ntombi bezikhona ngoba kangane benginayo ngoba nje singakothandani bengithandana noma wengane ngoba kuthe uma sekufika yena kwashintsha konke lokho wangiyekisa bonke labantu engithandana nabo ngaphuma ngumawengane ngakhohlwa umawengane yabo ngafokhasa nje ngacila nje kuyena ukuthi yena straight mana-ke isinqumo sakho noma isinqumo sakho yena wakiyekisa laba abantu labo akufica uthandana nabo uyena wangiyekisa labantu engangithandana nabo ngoba nami ngiyabona indlela la engiphila ngayo ukuthi umuntu uma ngimyeka mhlawumbe ithuba elifana naleli ngeke ngiphinde ngilithole eyi ngiyabuza mfethu akekho umuntu ongakujabulela ukuphiwa imali ukuthengelwa izinto wenzelwa zonke into ayifunayo ngiyabona nje i-iPhone i-iPhone 11 nginayo ngathengela uyena i-12 nginayo Pro Max nginayo ukuphuma kwenye aphinde futhi angithengeleni uma iphuma enye angithengele uma iphuma enye angithengele hayi bafethu hayi nini nazalwane embethe yabo ngoba nje sithandanile na mhlawumbe almost 6 months sithandana nje okay iziphi ezinye zezinto ngiyabona okay ukwazile uthengelwa uyena iy'mpahla ubethenga ukudla ekuthengela amafoni kuphi okunye mhlawumbe akwazi ukwenzela noma ukwazi ukwenza through yena intokazi le singathi ushuga mama ngaba ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa iziphi ezinye zezinto okwazi ukuzenza through yena hayi yena ukuhlangana kwami naye ngasho ngeke ngisho ukuthi bekusibusiso noma ukuthini kodwa kokunye ngisizakalile kokunye ngabuye ngalimali at the same time yabo ngoba ekungipheni kwakhe imali ngikwazile nami ukuthi okay imoto izokwazi ukuthi iyo-cash up njengoba isiyi-cash up-ile imoto le mali enye ngisazoyisebenza eyami engiyiphiwa uyena ngala futhi eceleni ngoba mhlawumbe ngenyanga mhlawumbe ama-savings ami abezothi mhlawumbe boma-20,000 to 25 imali engikwazile nje ukuyiseva kwamlungu straight usuyithengelwa impahla wathengela ukudla wenza yonke into imali engikwaziyo nami engikwaziyo nami ukuyiseva nemoto isi-cash up-iwe nje i-cash up angiyibali imoto nje i-cash up yakhona iba seceleni ngikhuluma nje ngama-savings ami engiwaseva imali engiyiphiwe uyena nale enye nje amangqushana aseceleni yabo ekhaya ngibakhile around about 2 wakho round about 2 ngibakhile kodwa vele futhi ubusuba afford yabo ngoba ngeke ngiyibaleke le enye indlu ngoba igcine yona ingaphelanga isinto sigcine sekwenzeka kanje kodwa nje around about 2 ngibakhile ekhaya enye ngiyiqalile phansi foundation ikhona yabo ubani room ngaleyo iqalile bekuzoba u6 mana uyishiye isikuphi mhlambe la uhluleke khona nayo isikhuphukile nje kancanyane bengekho kodwa nje besithe ukukhuphuka 6 room bekuzoba u6 room around bara jonke into mathazi furniture ngaphakathi ngikwenzela okay nisathandana naye abona ngale mase ubuza lo mbuzo yini mfethu asempeleni asathandana yini kwenzakaleni ngoba kwahamba sahlukana emva kokuthi sihlukane nje naye
ngathini akukho okunye ngoba yabo manje angisenayo imoto engisebenza ngayo. Umbasi wangiphoca ngisabathe ngiyazama ukuthi nami ngithole imoto angisayithola. Ngisabathe ngiyazama nomuntu uthi mhlawumbe ugcine ngongithembisa ukuthi uzonginika yabo. Kodwa nje sahlukana emva kokuba sihlukane naye ngathi ngiyela nje eThekwini ngolunye usuku. Kuya kwami eThekwini la ngisayihambela la nje ngaphakathi kobre. Ngihlangane nekhe ehlangana nje sezigugile. Ngibele ngiqhwaba. Kungiqhobakala ngiyaphendula lithi hayi sacela ngithenge likhokha. Ngalelo ilanga liyashisa. Lithi sacela ngithenge likhokha. Ingani mangiyikhwatha namhlanje leyo. Bekade ngiphethe u40 uthi ngigibele ngendlini. Ngabe ngithatha u20. Ngithenga ikani lekhokha bushintsha u5 ngama5 phakathi ngalithenga. Emva lokho la ngihlalisa nje phansi mama eceleni. Liyakhuluma nje leli kani liyaliphuza. Labele ngitshela ukuthi hayi wena ubona into zakho engahlangani nje kanje. Kwathi utshula inhlanhla yakho. Hawu. Kwathi utshula inhlanhla yami kanjani na wathi hayi. Ilo muntu obuqeda kuthandana naye. Ngoba phela nami bengibuka akekho omunye engiye ngathandana naye before lo ade ekhona engenzela yonke. So njoba kuthiwa kuthwetshulwe inhlanhla yakho udibana nomuntu edrobheni uyakusukela uthi thenga ikani lekhokhi. Okay, wenzeka yonke leyo process wena usuke wazamani ukuya kubalaphi bendabuko manje direct ke manje usuyozama ukulandelela lento eshowe leli yakhe ehlalela udibane nale down ukwazama ukwenza into efana naleyo. Ngathi mengisuka ngalolu suku nje khona edown eqeda ngitshela umkhulu ngabe bafonela endlini sengibachazela bathi hayi ukufike nawe la ekhaya sokubona owase nginesikhathi nje ngagcina futhi nokuyikhaya. Fike ekhaya ngifica uma ngichazela ukuthi ngidibana nomuntu ukuthi nokuthi eThekwini uyangichazela ukuthi hayi njengoba into zakho engahlangani kanje kwathi ethu inhlanhla yakhe lo muntu oqeda ukuthandana naye. Awu makabe isengigcwalisela yena ngoba nje ikhehla ngelikwazi ungisiza. Yabona saya kumthandazo nomthandazo futhi naye wagcina ngitshela nje the same thing ukuthi hayi kwathi ethu inhlanhla yakho. Ngoba bona mabesho bayasho ukuthi hayi umuntu nje yena owazalwa kwembethe kakhulu. Yabo kufuze ngabe kunezinto eziningi ezinje kodwa futhi manje nami lokho angikuboni. Lokho angikuboni. Maye into edala ukuthi uze lapha uzama ukuthola umuntu noma umlaphi wendabuko ongakwazi ukuthi axazulule le nkinga. Inhloso yami ngoba ngizela kuJabulile TV. Ngoba nginakho nami ukuthi ngikubuke uJabulile. Mhlawumbe abantu abaningi abasizakala ngoba uJabulile uhambe endaweni eningi abekho abantu abangaboni. Mhlawumbe ukhona ongakwazi ukuthi nami akwazi ukungisiza kulunga into zami. Manje ngisebenza awu into zami ngakho yona nto siyamenza ukuthi ngibhalele uJabulile. Nibanga lapha ekhaya siba-7. Wena wedwa ubusebenza? Mina kuphela bengisebenza. Umama nobaba bayiholela impesheni zabo abasibamba ikhola labo abasebancane. Kulungile mfowethu siyakuzwa. Cha mfowethu angifuni ukuqamba amanga mfowethu. Ninayo into ethi noma ninalo ithemba lokuthi since ufike kwaJabulile. Yebo ngeke usizwe yimina. Because angifuni ukuqamba amanga nithi hayi ngizokutholela umsebenzi cha Nkosi yami ngisebenzi nami ngumsebenzi weJabulile TV. So kodwa into engayenza noma into esingayenza thina njengethimba lakwaJabulile TV udaba singalibikela bona ababukeli makukhona nendlela ukukusiza mhlawumbe ukutholela into ohanga kutholela kodwa futhi at the same time
sizolibikela futhi bona ababukeli beJabulile Jule TV uma ikhona indlela noma umlaphi wendabuko babukeli nje sengibikela nina le ndaba siyacela ukuthi uma ukuthi ukhona umlaphi wendabuko ongakwazi ukuthi asisizele ubhuti siyacela ningalapho ngasemakhaya nisize ngalowo mlaphi wendabuko ukuze azokwazi ukuthi umfowethu ukufika kwakhe kuthina ngoba nginayo into ethi ufuze kuthina because ubesethemba yabo maningi ama-channel abengayabona kodwa ukhethe thina ngenxa yokuthi ubesethemba so siyacela ukuthi ningalapho ngasemakhaya uma ukuthi kunomlaphi wendabuko khona umuntu owafika kuthina sacela kumina sathi siyacela ukuthi nisibhalele ungabhalela lapha kwi-inbox yakwaJabulile Jule TV ku-TikTok kanti na-Facebook ubhale kwi-inbox waJabulile Jule TV Jabulile Jule TV yonke indawo nakwi-email kwi-email-ke yakhona kwaJabulile Jule TV ama-small letters ka-broadcast with news izongena kwiJabulile Jule kubaphathi beJabulile Jule TV okanye ubhale lapha Mtshali Muzi 85 izokwazi ukuthi ingene futhi kwaJabulile Jule TV if ukuthi ukhona umlaphi wendabuko omthembayo othi lo shosho uzokwazi ukuthi asize umfowethu sibhalele lapho noma sinikeze inamba yalowo mlaphi wendabuko sizobe abaphathi beJabulile Jule TV bobe selekhetha bona ukuthi muphi umlaphi wendabuko abazomntomula noma abazomkhetha ukuze akwazi ukuthi umfowethu asizakale umfowethu aphume kulolu sizi abhekene nayo nikhumbule ukuthi nina ningalapho ngasemakhaya iJabulile Jule TV ifana nento efile uma nina ningayibuki ifana nento efile uma nina ningayilandeleli so siyacela ukuthi naye umfowethu njengoba eze kulolu la kwaJabulile Jule TV akube yinina enimsizayo akube yinina nimyalela umuntu okuyena yena ozomsiza ngoba thina ngeke sikwazi ukumkhetha kodwa silindele ukuthi akakhethwe yinina ningalapho ngasemakhaya ningakhohlwa ukucomment ama-comment enu asigcine ngokuwafunda siyawaphendula ake sidibane kwi-episode elandelayo kodwa qhubekani nisibhalele nisiphe nenamba yomlaphi wendabuko ozosiza kumfowethu uzakwazi ukuthi aqhubeke aphile impilo enormali njengoba kuthiwa wazalwa embetha ukuze azokwazi ukuthi aqhubeke akwazi ukubeka isinkwa etafuleni mina njengomfana wasebantu bekhoma iqosho Music Corporation ophethwe ubaba umkhwanazi uXaba asidibaneni kuma-comment asidibaneni kwi-inbox kwi-episode elandelayo bye bye